Kubikwa ukuthi iKaizer Chiefs yalenqaba ithuba lokusayinisa umgadli waseCongo uFiston Mayele ngaphambi kokuthi aye e-Egypt kwiPyramids FC. uMayele owathuthuka ngaphansi kukaNasruddin Nabe eqenjini laseTanzania iYoung Africans wavalela amagoli angu-54 kumasizini amabili ngaphambi kokuthi athuthele eNyakatho Afrika. Yize wayenikwe iKaizer Chiefs, kodwa leli qembu laseSoweto lalenqaba ithuba ngenxa yokukhathazeka ngemibandela yezimali. Kwaba nezingxoxo nabaphathi beqembu kodwa kwangafinyelelwa esivunyelwaneni njengoba kubika ukuthi imali eyayihlongozwa yayingaphansi kwa-10 million. Ngaleso sikhathi uMayela kuthiwa wayenentshisekelo yokufudukela eNingizimu Afrika. uMayela ubuye eNingizimu Afrika muva nje wenza ezibukwayo bebhekene ne-Orlando Pirates emlenzeni wokuqala wesemifinal ye-CAF Champions League. Manje kwiPyramids uqhubekile nefomu yakhe encomekayo, washaya amagoli angu-13 kulesi season ngemuva kokuhlohla angu-21 emkhankasweni wakhe wokuqala kuleli qembu. Lo mdlalo oneminyaka engu-30 ubudala ubelokhu efinyelela isibalo esiphindwe kabili kwabashaye amagoli amasizini ayisithupha elandelana, eqinisa isithunzi sakhe njengomgadli onekhono. Njengoba umnyango wamakhosi usubonakala uvaliwe, ukufudukela eSaudi Arabia kungase kube yindawo yakhe elandelayo.